Welcome to PFTV. Ngiphethe uFrank, ngiphethe noPagania. Pagania, came here today. We won kanjani. Before we go to Saturday, let's talk about today's performance. Mapagania sanibonani. No, asi Saturday sila siqala la. Sihamba ngolayini thina. Bengibatshelile ngathi la awuveze la. Ukuthi sithenje sorry. Asiphutha lakho Polokwane City. It's not your fault. Isenzo esenzakale ngeweekend while we were away ne. But isibuyile la bengithi ngizofaka amagoli ayi3 kahle kahle. But then well done coach. Iskimu sibeke kahle. Intwana yami undaba lapha bekungathi iyasabanyana uyabona. Bengathi ayifuna ukubiza ibhola ukuthi uyabona. But sidlale kahle ngihappy ngegame, ngihappy nge3 point. And then abanye ngizokuthoba bafayile 10 minutes ngalo ukuthi bazama ukuequalize kodwa kuyala. So amabale Pagania la mawusesigodini usenkingeni. Senkingeni. Man of the match today? Man of the match uTito usebenze kakhulu. Besizana nabo abonduli lapha kwi midfield so asimnandi sebenzekile ya. And then Pagania Saturday sempini Pagania. Saturday there's no room for errors. Saturday we must just kill ST Oloi Lupopo. Uzothini kuma Pagania just to give them encouragement ukuthi bapushe Saturday. Mapagania phumani ngobuningi. Saturday uApolice unamagoli ayi2. Saturday uMahope unegoli. Saturday oyi1 kwi midfield uzolishaya igoli. Sina 4 yamagoli sowakora la esigodini. Ngeke balithola igoli laba fethu la. Sibayekile le sangakora so la ngeke balithola igoli. Saturday sichanje 4 simnandi. Awatshela amapagani ukuthi must fill up Orlando Stadium Saturday. Batshele Pagania. Mapagani akudingi nokuthi nginitshele niyazi. Ikhaya yilo leli. Ispansi shaya la. Yiko la sifika khona sicindezele kumnyama sicindezele kukhanya izani Mapagani. Slaughterhouse lesi. Ila sifundisa khona abangalazi idisk. Bonke bafika balifundela. Akekho ongasufakazi. Ngokuthi la kunobufakazi abathu evidence. Kunamaphoyisa. Apolice. Kunaboshenko lapha. So uyayichuzela ukuthi fanele kufakwe baba. Mar Saturday 4 goals ePagania simnandi. Ngabangena Frank. Thanks Pagania. Bopha Pagania.